Kubungazwa abesifazane abaphakama babhekana ngqo nohulumeni wencindezelo ngesikhathi benikela izindleni zombuso ukuyobhikisha ngenhloso yokuphikisana nomthetho owabe uphoqa abantu abansundu kuba baphathe omazisi. Emva kweminyaka eyevile kwengama-60 imbokodo isabhekene nemizabalazo eyehlukene okubalwa kuyo isihlava sokuhlukumeza ngokobulili kanye nokulwisana nobhubhane lwesifo i-COVID-19. UJulius Malema unxenxe yabesifazane eNingizimu Afrika ukuthi bathathe indawo yabo ebafanele njengodaba lokwabiwa kwabusha komhlaba athi kuyingxenye yomkhombandlela weqembu. Women who in our history have been the workers of the land remain on the outskirts of the land ownership and in some instances because of backward views of black society. The relationship women have with the land is determined by male chiefs, rulers and their husband. Statementeni iqembu elibusayo libalule ukuthi mkhulu umsebenzi eseliwenzile ukuthuthukisa abesifazane nokubavulela amathuba, lagcizelela ukuthi kuwumsebenzi wethu sonke ukulwela nokuqhakambisa amalungelo abesifazane. Kusenjalo iDA ivakashele osomabhizinisi besifazane eMidvaal. Leli qembu ke lelekelele labo somabhizinisi ngokuvula izikweletu zokusimamisa amabhizinisi nomasipala abangeke bakhokhe inzuzo kuzo. Ngakolunye uhlangothi NFP ithi inkululeko yabesifazane isafana nephupho nje. It's a pity and very unfortunate that women remains the face of poverty, inequality, patriarchy and abuse. In particular, black rural women. Nekopi ihambe emazwini eNFP kwazise ithi namhlanje abantu besifazane basabhekene nobunzima kwezomnotho.